Inkinga manje baba angithi wena usebenza ebusuku manje unginiki leso sikhathi leso. Manje mina ngilala nomakhelwane ngithanda ukuxolisa kakhulu ngalokho. Angizwanga. Njengoba sengishilo baba ngiyaxolisa. Uqonda ungitshela ukuthi mina manje ngisemsebenzini wena usala ufaka amadoda lapha endlini yami. Cha bo baba ukuthi kuvedane okwazenzakalela nje angithi nawe awunginiki leso sikhathi leso mengithi ngiyazama ukuthi unginike leso sikhathi awunginiki nokuthi futhi mengenza into nawe uvedane wenze kabili kathathu uvedane uyeke noma ngisazi ukuthi ngenze njani. Imako mawuthi kuvedane kwazenzakalela kushuthi wena bungabona ukuthi wenzani. Qonda ungitshela lokho. Baba ngithi wena unginiki leso sikhathi. Hayi ukuthi into evedane yazenzakalela akeke. Into engiyenzile ngoba phela wena unginiki leso sikhathi ngisakuthanda. Baba. Iyangidida lento oyishoyo. Ngicela ukuxolisa kakhulu. Manje mina ngikuxolele kalula kanjalo. Baba phela izinto ziyalungiswa. Nawe mhlawumbe ngicabanga ukuthi ungashintsha. Ngoba phela nami yini esoyilungisa manje masuhamba wena ubhalela amafilimu la futhi yonke lento le sibuka izwe lo. Baba njengoba ngishilo ukuthi ngiyaxolisa. Mina ngithatha njengomuntu onjani ke manje mina. Baba phela ngithi nawe uyazi iyayivelela lento ukuthi shuthi vele shuthi khona lo muntu onaye ngoba phela ngithi mengifuna ukukuthinta uvedane ungafuni ngithi ngiyazama ukuthi ngigibele phezulu kwakho uvedane ushaya kabili kathathu uyeke nje. Manje usebiswe yilokho. Baba yabona baba nje Nkosi yami ngiyaxolisa ngiyaphinda futhi ngiyasho ngiyaxolisa. Yabo nje lento ngikhulumela nomhlangano nje ngicela ungivalele ifoni futhi ngisemsebenzini. Hawu baba. Shuthi uqonda ukuthi nje uyangala nje. Ngivalele ifoni. Ngicela ukudlulisa ifoni ke ukuthi uzokwazi ukukhuluma.